Hello, unjabulo lo King. Ongayidonsisi. Sivakashele uma usibizile kahle kahle thina simvakashele. Wasibikela udaba lakhe usibhalele wasitshena inkinga nayo kodwa manje bengicela ukuthi nje sazise ababukeli ngoba sihambi sodwa la sihamba khona sihamba nababukeli bethu esibathanda kakhulu futhi bengicela nje ubazise ukuthi wazise nathi futhi ukuthi yini inkinga yakho usibizeleni yini ufuna sikusize ngayo. Yebo mngani wami njani? Siyaphila uma unjani? Ngiyaphila. Igama lami ngoMbali. Nginibizile labantu abami ngenxa yokuthi nginenkinga yengane ekuthiwa Amanda. Amanda uyahlupha. Uyangihlupha kakhulu. Uhlupha ngabafana. Uhambe lala noma ikephi lekufanele alale khona uyalala nje akazazi ukuthi uyintombazane ephila kanjani akafuni ukuphila njengamantombazane aphile njengentombazane ephilayo ekhaya. Uyangihlupha sengize ngagula abantu abami. Sengize ngagula senginanesifo sikashukela ngine BP ngenxa yakhe uAmanda. Bengicela ningisize abantu abami. Nike ningibizele yena ngifuna ukuzwa inkinga yakhe nje ukuthi ikuphi. Ukuthi kuphi nje inkinga yakhe iyona into engiyifunayo kuyena. Uma iqale nini ukumhlupha ingane? Le ngane iqale ino 16 years ngoba ino 18 years manje. Iqale ino 16 years ukuhlupha. Mhlawumbe kungenzeka ukuba istage. Hayi ngeke ngizwe nje kuthiwa khona indaba ye-stage hayi. Mina ngibona ngathi kudlalwa nge-stage. Thina sikhulanga sihlupha nathi sakhula samantombazane asikaze sihluphe ngalendlela ehlupha ngayo lengane. Ngeke ngizwe nje abantu bekhuluma nge-stage kudlalwa nge-stage umuntu behlupha nje uyahlupha bengezwe akezwe. Angiyazi lengane mina ngizoke ngizwe inkinga yayo uthi kephi. Ngicela nje nike ningisize ningibizele yona nje ngeke ngihlale nayo phasi ngiyibuze ukuthi inkinga yayo ikuphi ngoba ngikhathele yona mina. Angeke manje ngikufake imibuzo eminingi kakhulu. Bafumfethu ngicela ungibizele uVumani engizele nayo ingane. Ikhona ingane sitholile. Asifunanga ukuthi sikhulume kakhulu nayo. Sitshenile nje ukuthi siza la kuwena khona nje sizoxoxa nawe siyacela ukuthi ibe khona yaVumani. Okay. Ngiyabonga. Manje mhlawumbe iwumuntu kanjani nje uzama ukuthi ukhulume nayo mhlawumbe iwumuntu olula iyakhombisa mhlawumbe ukuzwa njengengane elalelayo mhlawumbe iwumuntu kanjani? Hey lengane iyahlupha ayikhombisi ukulalela. Ngeke ngizame ukukhuluma nayo sengizamile kaningi ukukhuluma nayo. Iwumuntu ongafuni ukulalela ekuhlaza futhi. Ikuhlaza yabo nje mina ayingazi nokuthi nguma wayo. Ungase siyalamana mina nayo. Hayi naba sebesondela ke sibalile. Mamkizi. Njani? Siyaphila vi. Cela uhlale kulesihlalo my sister. Khona uzohlala kahle. Ungasidinela phela ngiyabona ukuthi udiniwe Nkosi yami. Yeah. Sisiwami la kunjabula igama. Nomkhize futhi nami so kahle kahle nginivakashele la ngivakashe nje ngibizwe sibizwe ukuthi unenkinga afisa ukuthi ayidlulise. So sekhulumile nathi wasitshena inkinga yakhe so ngifuna ukuthi akhulume nawe akuchazele ukuthi indaba sikubizile. Ingane yakho le ngicela ukuthi ungasabi ukukhuluma nayo unganqeni lutho. Sesifikile umfowethu lo uVumani esiphethe naye uhlelo. So sizozama ukuthi sisize silekelele la sizolekelela khona kodwa bengicela ukuthi nje ukhulume naye ingane naye ikhona uyitshene inkinga onayo Unjani Amanda? Yaphina. Yeah, uvelaphi? Ngivelaphi? Hayibo. Mbuzo unjani lo? Cha ukuthi phela ngisakwazi lekhaya mina kade wahamba. Ungawuzokwazi ukubuza endlini lonto leyo ngibizela labantu. Ngibabize ngoba ngixakekile wena. Uxakwe yimini xa ukhuluma nami, usazi ukukhuluma nami?
Angikwazi ukukhuluma nawe ngizokuthatha phi ngoba phela Nanje ngibuyile. umene uphume uhambe wena ngingakwazi nanokuthi ukephi ulibele ukuhlala Nanje ngikhona. emadodeni. Ungakhuluma ingane nami ungazubiza abantu esingabazi. Ngizokuthatha phi uhlale emadodeni engingawazi. Sengibuyile ma, angithi ngikhona. Ngibuye nini mina? Niyayibona ke le ngane ukuthi kuhlaza kanjani. Ayikwazi ngisho ukungiphendula le ngane. Ayikwazi ngisho ukungiphendula. Ngiyibuza ukuthi ivelaphi njengayazi nanokuthi iqhamukaphi nje. Akuyona umhlola le uhlolelwa la uma ukhathazekile ngawo. Asazi ukhuluma nami. Ukhuluma kanjani nawe ungekho njengoba nje Ubuye nini uqhamuka. ma? Angikwazi ukuthi ubuye nini mina angikwazi. Akuphelanga isonto mina ngile ekhaya. Aliphelile isonto ngikhona. Usho ubungekho lekhaya. Usho ubungekho lekhaya. Wena uyaqala ungibona nje manje. Ugcineni ningibona. Hawu. Mama ungake nje just umtshele ukuthi yini esibeka la kulomzuzu ngalesikhathi. Into engibizela abantu bamakhamera Amanda ingoba uyangihlupha. Hayibo. Hey. Uyangihlupha. Uhamba ungakwazi ukuthi ukephi. Kuyimanje ngiyagula mina. Ngiyagula ngenxa yakho ngoba uhamba ulale emadodeni engingawazi. Manje lo nto iyagulisa wena. Lala mina noma lala wena. Iyangigulisa ngoba uyingane yami. Iyangigulisa lonto. Yibo. Angikwazi ukuthi ulalaphi. Wema uyanginika imali. Ngiyazama mntanami. Uzamani ma? Ngiyazama ngisebenza Yini ozamayo ngoba lokuhamba kwami ngona ukubenefitha mina nawe. Ngisebenza emajardini ngiyazama. Ngizama ukuthi ngikwazi ukuthi ngikunika impilo engconywana. Ayikho ma into ezamayo. Yabo le ndlela hlala kuyona. Njani? Yebo, ngiyayibona into. Njoba sengiqalileke mina ngiyakha. Wakhaphi? Le foundation la ibeko ba? Wakhaphi? Ukuthi ngihamba isikhathi eside njoba ngihambile. Ngizama kona ukuthi thina nawe inyuke le ndlu le ela. Inyuke ngokuthi uhambe olala emadodeni uhlale emadodeni. Ngizokwenza njani imisebenzi ayikho? Ngizokwenza njani? Ngiyofesa ngithi nami ngiyahamba ngiyofesa. Ucabanga wena ngifesa. Ucabanga ngifesa. Awufesa uhlale emadodeni. Ngibuye nemali angithi. Engingawazi ukuthi uyithathaphi uyangithi uyithatha khona emadodeni. Ayisifidi lo mali. Ukuthi iyasifida. Ayisebi right ngalo mali. Mina ngimazi ukuthi unibizeleni guys. Angazi ukuthi unibizeleni. Ngibizela ukuthi uyahlupha. Kodwa uyabenefitha. Ubenefithani? Ubenefithani? Mina ngiyazi lento uma libizele wena la ngiyazi. Honestly speaking. Ngizokwenza njani? Ngiyofesa ngithi nami ngiyahamba ngiyofesa. Angifesi ucabanga wena ngifesa. Ucabanga ngifesa. Awufesi uhlale emadodeni. Ngibuye nemali angithi. Engingawazi ukuthi uyithathaphi uyangithi uyithatha khona emadodeni. Ayisifidi lo mali. Ukuthi iyasifida. Ayisebi right ngalo mali. Mina ngimazi ukuthi unibizeleni guys. Angazi ukuthi unibizeleni. Ngibizela ukuthi uyahlupha. Kodwa uyabenefitha. Ubenefithani? Ubenefithani? Mina ngiyazi lento uma libizele wena la ngiyazi. Honestly speaking angazi. Ngibenefithani? Manje sisiqiniso yena ukuthi wena indoda oyibonayo nje like uvela ufisa ukulala nayo. Ubayasho lokho. Uthi umama wena umuntu ongathi isimilo siphezulu siphansi yabo siyaxeka. Ayikho leyo nto. Angiyazi ke nje mina leyo. Bakhona vele ngaleso sikhathi. Bayaba khona. But lento ayesho ukuthi ngixevela isimilo uyangeyisa ke phela mesho njalo ngeyisa umama ongizalayo. Futhi uyangeyisa. Siyaxegela vele isimilo, siyaxegela vele isimilo. Angizwa ka? Siyamxegela vele isimilo lo. Siyamxegela akahlali le ekhaya. Uzokuthoka sibanibani uzokuthoka sibanibani kuyimanje la komakhelwane ufika athande umfana kangaka. Uma ngisiza yena uma uyagula ngiyimficela igulelele phansi ngifikele nokudla ngifike nemali yokuthi uhambe isibedlela. Ngikhulisa wena. Ukuba uyenze yonke lento oyenzayo ngabe mina ngiyaphila. Ukuliswa yimina. Makade wagula wena ngisafunda ke kade nje waqala ukugula kwakho ngisafunda isikole. Ngikhulisa wena uqale nini nganokuhlupha wena? Uqale nini nganokuhlupha wena? Uqale nini musa nje ukudlala ngami kade nje wena. Uqale nini ukuhlupha Amanda? Ngihlupha kephi? Uqale nini ukuhlupha ngamadoda? Mina ngiyazi lento. Uqale nini ukungihlupha ngamadoda? Uqale nini? Manje uhamba ungabuyi ucanga umama ufila kanjani mhlawumbe like unyama lalo waye ke uyamtshela ukuthi mhlawumbe yebo. Cha usengazi. Uyawubona uthi wrong nawe lapho ukuthi kumele umtshele khona angazoba ne-stress mhlawumbe. Naye kakhuluma ngani nami azabiza abantu. Why ungakhulumi nami? Uyasho nje ukuthi akukhulumeki nawe uyalwa. Ngikhulumile nawe kanti futhi akukhulumeki nawe kanti ngoba ngithi ngikhuluma ubungiphendula. Usukuthini ma ingane ithatha ingane uyayibiza uhlale phansi nayo ukhulume nayo uthi iyangixa into ethize. Wena usukhuluma ngabi nami. Usukhuluma ngabi nami. Indlela okhuluma ngayo nami ngiyona engayithanda. Nawe ubulibeka. Cha usukhuluma ngabi nami ngasho kanje ukuthi ngixegelwa isimilo. Indlela okhuluma le indlela okhuluma uzokuphendula kanjani ke mina ngathi sengikhulumile nawe kaningi sengikhulumile nawe awukhulumi kahle hlisa lento yenzayo ukhuluma nami ukuthi ngixegelwa isimilo
siyakuqagela isimilo ubuzohamba ingane uyayibiza uhamba ulala nje. Bobhuti bami ingane uyayibiza uhlale phansi nayo. Mntanami kanje uma ukhuluma nami uyangigreshwa njengoba bethi ngixegelo isimilo. Kufanele mina ngehlela umoya ngithi ma ngixegelo isimilo ngibe right nalo nto la ishoyo. Ayibo. Ngabe konke lokho wenzayo sisukwenza ngoba mhlawumbe uzamele umama yini? Nosigonke kodwa uyabenefita naye. Wena uthenga ukudla kakhulu. Yes. Yes, yabona lento yakhe semajaldini into engekho. Manvi. Awuze ngapha mfethu. Mina bengicela ukuthi kube sihlale cela uze ngala mama. Ya, nazo ke. Siyafuna ukuyilalela kahle yonke lento. Mama, uyazama ukukhuluma umntwana akakumameli noma vela avula. Ngiyazama ukukhuluma naye akamameli kodwa into engiyibukayo kuyena khona le engale anayo ngingazi ukuthi eyani ngoba bengithi ngiyakhuluma umele kucaca ukuthi ubuyela ngaphezulu kwami. Mina sekufanele ngehlele ngezasi ngibe ngumzali ngimzala. Akakwazi nje ukuthi ma ukuthi akakwazi. Kufanele ehleze enolaka nje. Angimazi noma usaqala indaba zokubhema noma usaqale ini angimazi. Angimazi kodwa ngimbone la kuphuzeni ukuthi unako ukuphuza. Ngabe sesiyonke lento kuyiqinisa ukuthi khona ulakonalo. Indlela asuwangiphendule ngayo ma. Indlela asuwangibuze ngayo. Yonke into ubuza kanjani? Ungathi ngixegelo isimilo? Kuyeke lokho kwamanje manje inodo ukubuza kanjani uthini? Njoba ngisho ukuthi akaze ahlale phansi nami. Mangiphuma unako ukuthi athethe. Kanjani. Yabona? Ngathi ukhuluma nami lokho? Uyapi? Mina 18 mina. Akwazi ukubuza ukuthi ngiyaphuma endlini. Awucabanga ukuthi una 18 uphuma endlini usengaphansi komzali kodwa? Ya usengaphansi komzali phela ukwazi ukuthi ungathi wena akangakubuzi. Usho kanjani ukuthi akangakubuzi? Because phela into ekanjalo izinto ozozenza mhla usunomuzi wakho mhlawumbe usuthi ngiyaphuma nje. And enye into mangathi usutholakala ufile futhi umzali wakho uyena abazombuza ukuthi ingane yakhe ithe iyapi. Uzophendula athi uyaphi wena? Awubona ukuthi niyadingana noma wakho nikhandelo lathando njengomama nengane. Udlala ukudelela lo njengoba nje. Uyadelela lo. Akezwa. Uyadelela nje indlela adelela ngayo ukuhlaza akezwa. Yabona manje usingathi sikhuluma naye abesukuma ehamba. Ngoba into ayenzayo vele le. Into ayenzayo. Singathi sisakhuluma kanje asukuma ahambe. Ngoba akafuni ukuthi abone ukuthi unephutha yena. Kufanele kube mina onephutha. Ngifanele ngihleze mina ngilalela yena. Angazi ukuthi uba ozala omunye phakathi kwami naye. Usanda kuqoma yini sisi noma kade waqala ukuqoma? Nami usangibuza umphetho. Musa nje ngibuza udoti. Ukuhlaza. Iyo nto ayaziyo ke le. Ukuthi bombuzo uthi mbuzo udoti kuyimanje. Manje. Kade waqala ukuqoma. Qala unanga ukuqoma. Awungathina ndo 18 wakho wena mukulu. Usho ukuthini? Ngeke ngilwe nani ke manje. Sisomele ngilwe nani. Asili khulunywa nawe kanti ngiyakubona ukuthi lokho usimele. Hayi le mbuzo yena iyabheda. Iyabheda le mbuzo engibuza yona phela. Ha. Inkinga ke le. Yini nizongidalela inkinga eningibizile? Nini nizongidalela inkinga sifuna ukuzolungisa inkinga. Mina nginankinga. Uba unenkinga kanti la. Uba unenkinga because mina ngiright anginankinga. Awunankinga bohujwa amadoda. Yini edala ukuthi uhujwa amadoda ngapha nangapha ashintshane ngawo? Angihupha mama doda. Ayahupha amadoda la. La ngaphandle. Hibo. Ulala la wingane uyintombazana enjani engalala ekhaya. Uyintombazana buka kuyimanje uyanqapha. Unqaphela lapha. Wayenqaphela umzali wakhe awubona ukuthi siqale. Wethi anqaphanga Nkosi yami. Unqaphela mina manje njengoba unqapha nje kuyimanje. Siyakhuluma nawe uyanqapha. Imphathisa ngekhanda guys. Levu shothi siyagula thina. Shothi siyagula thina. Umthetho wakho njengoba wena nje ngiyazi mina ukuthi uhujwa amadoda ngisanda ukubona emotini kaSibiya wena. Hey, ngisanda ukubona emotini yaSibiya. Wazi uSibiya manje.
Angimazi ukuthi wenzani emotini yaSibiya noma uthandana naye lo baba ngoba phela lo baba mdala. Mdala ubaba ngamzala ngisho kumzala. Ngoba naku phela imoto yakhe idimile ngathi ngiza hayi yayinyiswa amafastela sho mina fanele ngingamboni kanti ngimbonile yongena khona. Ngimbonile yongena khona. Angiyazi mina le ngane ukuthi ifunani ke kubaba omdala ke manje isikhathala ukuhujula abafana abancane. Isibhizi nomfana omdala ke manje. Manje uSibiya nayo omunye wephathi yokujola kwakho. Wena muntu wami uSibiya. Oh. Akanayo yini mama uSibiya umfazi? Unomfazi uSibiya. Hayi, uganiwe. Wamgcina bethandana basathandana. Hayi. Ngoba phela njengoba enomfazi nje umfazi wakhe uthakenze njani? Ubona hamba nomfazi wakhe wena. Wagcina ubona hamba nomfazi wakhe basathandana. Sibiya indoda yami. Bahlukanisa uba wena. Uchitha imizi yabantu wena. Usibiya indoda yami. Uchitha imizi yabantu na. Uphatha kahle nje si right futhi naye. Niphathana kahle ngomuntu nomuntu wakhe. Abasathandani. Awusabuthi Bona mina manje. Wena shutho wachitha umuzi wakhe. Wonihlangana aphi nalokho? Awusabuthi uSibiya uzokuthelela ngezifo. Izifo zani? Unezifo zani kade? Unezifo zamakhekhe namasweti? Mina ibhuti ngisile la engqondweni yami. Ngisile. Awusile engqondweni bothandana nomuntu oshadile. Sokhona. Bothandana nomuntu oshadile. Anginendaba noma uzokulobola noSibiya. Akufuni nina njengoba nomfazi wakhe. Uphatha kahle ngi-right. Ayikho into engenayo nje. Right. Njengoba nomfazi wakhe nje. Njengoba ngisho ukuthi basathandana nomfazi wakhe. Bahlukanisa uba wena. Akufuni wena lokho. Bahlukanisa wena. Uchitha imizi yabantu umthetho. Yini umama makhona into umama onjani mina? Ngimama onjani mina? Asithi manje ngithatha i-decision ukuthi ngiyamnyeka uSibiya. Khona into ozongenzela yona e-right wena. Sizoqhubeka siphile njengoba siphila njengoba ngisebenza emajardini. Ngiyasebenza emajardini mina ngiyayithola imali awulali ungadlile lekhaya. Awulali ungadlile ngawo lamasente ngiwathola emajardini. Hayibo. Awulali nje ungadlile. Ngidla amathini mina. Ngidla amathini every day. Hayibo. Manje wena sisi manje ubona okungcono ukuthi hamba ulala. Angihambe ngilala ngisenzile ukuthi bayangidama. Cha phela ifika kanjalo indaba. Indaba ithi wena vele ade ukhonjwa la ezansi khona la. Ngathi ukhuluma kakhulu shame. Athi ukhuluma kwathi unezindaba. Ngikhulume kancane. Ngikhulume kancane. Susunofakazi balokho, ninofakazi balento enizwe. Yindaba nibe nesho ukuthi iqiniso ukuthi ngihambe la, indaba nibe nesho. Ema wo, ngisakubuza la, akwazi ukuthi sisazobuzwa wena futhi nathi sikubuza. Angizonibuza ke phela nami ningisukelile ke phela. Awume kancane. Awuboni kungcono ukuthi mhlawumbe okungcono ufunde wenze into esile okungcono kunokuthi uhambe uyomosha umuzi wabantu. Uzuyazigcaja ngokuthi lo Sibiya lo leso silima selo Sibiya wakhona leso sihlukene nomfazi sihlukelena wena. Uyibona kuyinto esile. Abekhuluma umana ke leyo ukuthi mntanami ozofunda. Into angafaka bayaza ikhulume nami lonke. Sakuhlulwa nje. Hayi ukuthi lo ethi ngihambe ngilala. Esileke nje. Sakuhlula isikole lo. Uphume ka8 lo. Uqeda ku-matric. Uphume ka8 wena. Ubufika kwa-matric kephi khona? Ubufika kwa-matric kephi khona? Ngoba uphuma master 8 wena. Ubufunda phi lo matric lo? Usho ukuthi umama mengayikhuluma indaba yesikole ungayilalela ungayizwa. Singabe ngiyabona ukuthi uyangakha ke lapho. Masingathi thina singakusiza ngokuthi sikuzamele because angiboni ukuthi usengabuyela i-high school mhlawumbe siqale i-college lapha ungakuvuma lokho? Ngakuvuma. Ebese uye ukujahana namadoda. Hayibo. Yini kwenzakalani? Khona la usha khona. Le amadoda eningaba ningayikhiphi ngoba ninabo ufakazi bayo. Hawu. Anabo uyaqasha le amadoda aninabo ufakazi. Senizwile ngamanje. Sizoyikhipha kanjani indaba yamadoda? Sizoyikhipha kanjani ngoba vele wena ubuye nje manje lekhaya. Wathi uhleli kuona amadoda lawo. Ungaphawuli ke le amadoda ngathi ngakhuluma lesikole. So ngaphawula kanjani ngenxa umzimba wami. Ngoba uwona phela kukhipha lekhaya amadoda. Umzimba wami ukusala. Angizi wona umzimba wakho njengoba unjena nje. Njengoba unjena nje uzokhuluphaliswa yini ke? Njengoba nje ukhujwa amadoda nje uzokhuluphaliswa yini? Angifuni ukukhuluphala. Uzokhuluphaliswa yini? Angifuni ukukhuluphala. Ngoba phela uzohlezi ungaka wena. Angisazi noma wondiswa amadoda noma wondiswe yini. Ufike isidodla angifuni ukukhuluphala mina ngiright. Njengoba lo Sibiya wakho ke mntanami ongitshena njengoba emdala emngaka nempandla emngaka embudlumbudle emngaka. Ngamhalela ngiyamfuna. Angimfuni ngizomfuna ngimenzeni lo Sibiya wakho. Wamdescribe nje wamdescribe. Cha ukuthi umncane. Ukuthi lengane le. Nike nishaye nje kodwa Ngishaba.
ngake ngayishaya. Ikona ukuthi manje seyangihlula phela ngoba indala. Yazazi le ngane zamanje. Nje sivele sizigulele yomeni ngiphushe ngibuyiselele. Xosha ubaba lo ngoloku usisa kwakhe. Ngathi umukhuluma nomama uthi lo akuyena lo uma wakho lo. Animshayi lo ma. Bakhona obhuti kodwa. Omalume bakhona. Bakhona omalume bakhona ukuthi bayasebenza abahlali la. Ngathi uma Isikhathi esiningi nje sihlala sijola ukuhlala sobabili isikhathi esiningi. Ubaba ile nqemkhuba yakhe. Waxosha ubaba. Ngifuna uqamba amanga. Waxosha ubaba. Emxoshelani baba? Mbuzeni. Wena Ngiziphuma indaba manje wena udinwe lokho ukuthi ngingahlukana nobaba wakho ingakuhujwa amadoda nje. Buzeni. Ingakho uzinikele emadodeni. Buzeni ke naye. Phendula. Ingakho uzinikele emadodeni. Ngoba na ungahlukana nobaba wakho ingakho uzinikele emadodeni. Nenzani lapha esontweni? Nenzani esontweni? Esontweni kanti kwenziwani esontweni ngoba kuyasonto. Lo ebusuku uyabonakala ebusuku mabethi benkonzweni nomfundisi. Umfundisi ngihlangana lapho. Umfundisi umqathaza yapha ekhaya egethini umqathaza la kumama kude imoto emela le. Usubona ngani ukuthi umfundisi wena? Sokuyena imoto emfundisi yaziwe endaweni. Yazi imoto emfundisi umqathaza le bese yamkhapha beze kancane. Ba bese bemeleni sosashumela ivangeli la. Sosaxoxa indaba zesonto. Kwazi ukubona indaba ezesonto. Kwazi ukuzibona izinto ezirong kodwa wona wazi indaba zesonto. Indaba zesonto ebusuku. Indaba zesonto ebusuku. Phela nasebusuku kuyasonto ebusuku kana kusonto. Yini nesolisayo wayibona ngoba uzuthi mhlawumbe khona into abayenzayo. Wabuya ibhathini lejoyini liseliphambene. Ngena endlini. Ngayibuka lento ngayithulela. Yini ibhathini imphaso le joyini ngakithi khona le lento abayigqoka imhlophe kanje. Iyaseyiphambaniswa yini iyaqonda phela yathi nababhathini aqondi wabuya selithele inye phezulu. Nanenzani ebusuku yini nayidala sinamba ebusuku indaba manje ebusuku phela sisenkonzweni suke siyenkonzweni nekonzweni niqaqa namabhathini ishuthi ngangifase ngangabona ukuthi ishuthi inkinobho iphambene ngisasuka khona le ekhaya okay it's fine nale bona ngayithulela nje bona ngayithulela nami ngishonela le naye ishonele le angazozenza into right manje shuthi fanele nomba aphuma bhekele nomba aphuma bhekele kanoba umama le ekhaya ngithi ngibonela uba umama le ekhaya ngawe phela uba umama le ekhaya bona lento ayiqala kusakhona ubaba babambiswe yona imkhuba yakhe esisontweni hlezwe isisontweni khona izinkonzo ebusuku ahamba uma ahamba abuye ekseni abuya ngabuyi kube simfonele hayibo manje imfonele ibambe ifoni angayibambi athi bicimile abuya athi bicimile yini ndaba ifoni yayicima ngisafundi isikole kusakhona ubaba angiyicisha ifoni le ngane ifihla imkhuba yayo ifihla imkhuba yayo le ngane nikutshela ngetsendeke kudala ifihla imkhuba yayo sifuna ukuthi mina ngivumelane nayo lento eyenzayo so nawe ingakho ujula noSibiya ingakho futhi uthatha namadoda amanye ungabambeki ngazi njalo nobaba omdala nje omncane kangaka ofanini awusabi ukuthi indoda enempandla isindala kunawe Eyo dosela yanginakekela kodwa ukubalekela uthi kunakekela nabantu abancane bazongisiza ngani ongisiza ngani abana vibe ufuna usizo usukhathele ukhujwa abafana abancane usuya kobaba abadala manje abanemizi yabo kulungile phela kwazi wena abanemizi yabo baba abadala abanemizi yabo shuthi mina angisazothenjwa umakhelwane la ngenxa yakho hlangana umakhelwane lento phile labantu awunandaba nomakhelwane usungena kobaba bomakhelwane lapha bazongenzela uzogcina usungena komakhelwane labo baba bakhona ngoba shuthi omakhelwane abasazokuthemba phela manje ngoba mina ngizala ingane engayazi nje engayazi ukuthi isima kanjani ngicela uyeke lobu buhlaza bakho uyeke futhi le ndaba why ungeke uze ngoma wakho analutho ma yazi ngisize ngalutho nginamlalela nje yazi ngisize ngalutho why uthi ngiyakusize ngalutho unakho yakunika iziluleko analutho izeluleko uzongenzelana uzongenzelana zokisa phambili nempilo kunzima emhlabeni ngoba nazi especially intombazana inzima kakhulu yini enzima mina intombazana isingakho udinga iluleko ukuze uye phambili uzongisiza ngani yiwe uzongithenga into engiyifuna esitolo uzongigqokisa so uSibiya yena lo wempandla yakuthengela izinto obviously ngiyakunelisa yonke indawo ngiyaphanta nje njengangumzali nje ngiyaphanta nje awu manje ngihlala lokuphanta mina hayi umphanto sengazi imali yangempela sengazi phela mina imali sengiyayazi iyona lezokwenza ukuthi ube right empilweni yes leyo mali yangempela leyo baba abadala ngi-right nje leyo baba abadala iyona ezokwenza ube right ingane ifundile la drive imoto la zifundiswa abazali bazo phela zifundi wena wayeka isikole imkani mina ngathi siyeka isikole
Awukazi uyikhuluma indaba yesikole. Imina ngathiyeka isikole. Awukazi uyikhulume kodwa. Ngangizoyikhuluma njengoba wena ngisengikhuluma nawe ubekuhlaza uphume uhambe ungishiye ngikhuluma ngedwa njengohlanya. Ngithi mina ngisala ngikhuluma ngedwa njengohlanya mina. Why wena ungayenza isimo sakini sibe ngcono kunokuthi uphathe umama wakho kabi? Mangathi uvuka kusasa uthula uzojabula. Ithuliso mina. Cha phela ukofana uthi wena umbulele ngezandla zakho ngoba wena umhlukumezayo. Khohlakele ngoba ukhohlakele ngiyazi ukhohlakala kanti. Ukubiza umama ngolo. Uyithatha lento yakho ukubiza umama ngolo. Akufuna ukuthi ngikhohlakele ngikuzala. Yazi imkhuba yakho phela mina ngisakhona ubaba. Ngikuzala. Kanjani ke mina kade ngibona imkhuba yakho. Uyenza phambi kwababa. Le ngane le bantu abami. Ibeloku ngibuza nje imibuzo nje engingayitholi nje kahle. Ingibuza ukuthi wema ungathini bengase ngijole nje nomuntu wale mhlambe ko Nigeria Zimbabwe nje omdala ongase nje asifakele imali le ekhaya sishintshe nje impilo yokuhlala la kulomjondolo lona ngithi mina hayibo wengane yami impilo iyasetshenzelwa impilo iyasetshenzelwa impilo awumene ujaha izinto eziphambili amadoda ngayakwenzele lutho amadoda nje asokuginqa phansi kuphela akuyuze akushiye kanjalo wena ubuzitshena ukuthi hayi bengifika no plastic ekhaya uyabona nje uma uzojabula yebo kona befika phela ngoba phela ufika nalozo zinto afika nazo sithola ukudla ngaloso sikhathi kodwa ngisuke ngingeve ngikhululekile la enhlizweni ngisuke ngingeve ngijabulile. Ingabe mhlawumbe yini wawusucabanga ukujola nabo yini abantu bangaphandle ama-African ama-Nigerian Malawians ama-Zimbabweans mhlawumbe khona ubusuke waba naye noma mhlawumbe wathi usacabanga ukuthi uyoganela ngakhona? Khona ade khona. Angizwa sisi kunomoya? Khona wade khona. Oh manje uye ku? Bese kudala. Oh indaba sisi kahle kahle ubona umuntu wesilisa nje ngathi ungavela umbambe yini? Ukuthi aselaphi ke lonto wena. Like indaba ichaza kanjalo leyo. Like nje ngikhohlakele nje. Isimo sakho nje. Ayikho nje into enjalo. Wawumthanda athi umthanda? Besithandana nje njengawo wonke abantu. Hey mama awusho yonke lento eyenzakalayo ngabe ku-affect kanjani empilweni yakho nje wena? Nje idrama engenasi. Hey mntanami indaba le ngane le ngiyabona ukuthi ngizofa ngizongena ethuneni ngenxa yale ngane. Yabo nje sengihlala ngiqeqa izibhedlela nje mina ngiqeqa izibhedlela nje ngenxa yale ngane le. Ngiyabona nje ukuthi yabo nje mina kade ngithe ukuba mkhulu sengithe ukwehla manje ngenxa yale ngane. Ngenxa yale ngane le engezwe. Ayizwa kade mina bengisidudla mina hayi indaba okudlala ngiyabona manje ngiyehla ushukela ngapha ngimbiza ubaba wakho angithi wakulahla ubaba wakho walahla wena ubaba wakulahla umncane ubaba wakho wakulahla umncane ubaba wakho ngikukhulisile indlela ongibonga ngayo le ekukhulise ngayo kufanele ufonele ubaba indaba ongasakhuluma indlela ngase ukuphazamisa kodwa ke mani nalo ilokhuza ni niyakwazi ukuxhumana nobaba wakhe manje qamba manga sixhumane phela angizwa mama Sikasixhumane ngimbuza ukuthi njengoba lahla ingane encane kangaka engibona ukuthi mina ngiyazabalaza ngala yena njengoba naye ilahlile ingane ufuna impilo yale ngane kanye ibe njani kanti ibe njani ngoba phela nami ngendlela engisebenza ngayo emajardini angikwazi ukuthi nginike yonke into ingane into eyifunayo ingakho le ngane engibona ukuthi shothi lento eyenzayo yenzisa ukuthi ayitholi yonke into eyifunayo ubaba lengane kahle kahle nje waye ubiza umama wakho ukuthi ukhohlakela uqamba manga uthi uyamzacisa futhi umama hayibo wakwabamkhulu wena kunalokho kade ngimkhulu kabi mina silo mfundisi wakho phela kade ngimkhulu kabi mfundisi hayi mina ungazodlala kade ngimkhulu kabi silo mfundisi wakho waphela mfundisi wenzani wena ngangena koshukela ngase ngiyancipha awayedwa phela umfundisi wazi ngani ukuthi akayedwa kulo mfundisi siyazi phela indaba yaziwe wazi ngani ngoba usonto endaweni yaqoqa wazi ngani ngoba mama wathi wazi ngani ngoba akasonti kahle kahle content wenza nalo mfundisi into engiyenza nomfundisi mina ngiyasonta ngumama wejoyini nje ngiyasonta
Ayikho nje into engenza lo mfundisi. Umfundisi uvele baliphuma isonto nika nixoxe njengabazalwane ezabazalwane. Niyaxoxa akekho umuntu ongaxoxi naye baliphuma isonto ngoba mhlambe khona into ofuna ukuyisho mhlambe ethizeni ukwazi ukuyisho leyo nto. Manje ngokungibona nje ngimi nomfundisi noma ngehle emotini kamfundisi sekufuze ngithandana nomfundisi ke mina. Imasisi wami mina sengifuna ukwazi manje kuyo yonke lento eyenzayo yonke lama enga-issues onawo umama wakho ungamhloniphi yini edala lokho-ke mfethu? Lo wangicika ukuthi akakhulumi ngani nobaba. Yini yamxabanisa nobaba? Ubaba mina ngiyawathapha naye ubaba. Nginayo inamba yakhe WhatsApp. Ngeke ngithi hayi njani kuphendulene kanjalo kuphele kanjalo. Uphethe isikhwele sikayihlo wena. Usuyakubona lokho? Ima uyakuvumela uyakubona ukuthi ubaba ngiyamdinga. Uphethe isikhwele sikayihlo shuthi. Ima usemncane mhlawumbe ngabe ubumvashela yini ubaba mase ehambile. Bengazi mvasha nkazi. Yindaba bengingamvashela. Nangu. Umuthi nangu umkhomba kanje uqonda ukuthi ubenqaba mhlawumbe. Bengafuni. Kwakonamba yababa nje ungaze ngayithola komunye umuntu wangibona wathi awu ingane esibancane. Uphethwe amanga. Uphethwe amanga. Uphethwe amanga wena wazi ungayikini wena. Awukazi ungayikini uyovakasha. Kwakuyini ngangigcine nini nanithathandana phela wengakahambi ubaba ngisavakasha ekhaya. Akumina kodwa phela ngasi yeke ukuvakasha kini wena wazithathela lo sinqumo sokuyeka ukuvakasha kini. Uyangicika lo uyangicika ngoba ubaba sezithe nabanye abantu umuntu wesifazane wazathi yabona nje uyangicasuka umama uyangicika angazi ukuthi umbizeleni. Uyangicika nje mina. Sisame ngiyabona la ukuthi inkinga ukuthi umama uthi benqaba ukuthi uvashele ubaba and bahlukana umama nobaba bengicela mina ukuthi wenze iphisi nomama ngiyazi ukuthi akukho lula yezwa lona ngiyazi ukuthi akukho lula ukwamukele nje inhliziyo yakho nawe mama umvumela ayobona ubaba wakhe yezwa lona yebo mntana ubaba besihlala soba u3 ku right ubaba esondla yabo nje bese ngekho nje hayi selo wahamba nje ubaba ethi yabhekisa ekhaya kuyabhese lokho nje wahamba umkhuba yakhe lokho mina bengicela ukuthi nixolelana yabo nawe uma ufila ngazi ukuthi ubaba uyamkhumbula uhambe uyombona akabuye ekhaya mina ngifuna ubaba buye ezikhaya ngabe mama umxoshanga wayihambela wazambela yena wangishiya wazambela yena uxolisa uzehlisa wazambela yena ngangeke ngiluke ngihubhana naye ke mina ngemumva ngilandela yena umuntu bengasakufuni ufanele uhlale lohleli khona imkhuba kwafa uvula amaphutha akho wenza ngivuma amaphutha wayengamhloniphi futhi ubaba wayengamhloniphi ngabe iqiniso mama uthi wangamhloniphi angikaze ngamhloniphi ubaba wakhe lo baba vele angikaze ngingamhloniphi ubaba wakhe naye wasuke into zakhe nje engazi ngizothi iziphi umuntu bezomela aphume endini ahambe abuye ngesikhathi abuya ngaso abuye ekseni bethanda angabuyi kwayikona wazogcina sehamba unomphela ngizothi uyephi ke mina ngizothi uyephi kufanele ngiluke ngilandelana naye ke mina hayi ngihlale emjondolo wami kanje hayi uhlala wedwa kulo mjondo uyohlala nosibili angihlale emjondolo uhlale nobaba bemizi yakhe sala wedwa ke kulo mjondo mina wangifaki keke lo ngihambe uhlala yini enye ekwenza ube nenhliziyo ebuhlungu kanje ngempela uzungazwani noma wakho khona into ongakangitsheli yona mina sengizwayo hayi ukuthi azwani angimazi ngona ungibizeleni la sesami khona into ongayisho wena kuko konke lokhu siyakuzwa ukuthi angizwa ngiyasibanga isicefe cha sifuna ukusiza wena la noma wakho uthi nibe right ufuna usizo ubize mina la futhi ngifuna ukuhamba mina manje ngeke kodwa ngeke uhambe phela ungasitshelanga sifuna inkinga yini inkinga siyeza ukuthi umama wahlukana nobaba neenga kodwa uyakhona ukuhamba uyombona ubaba ngithi yini le khona lento eyinkinga mama khona lento eyinkinga kanti akukwazi ukuthi vele ikudilike kanje kuzonde kanje yini le dali ukuthi ube nenzondo engaka sisi akayisho phela inkinga yakhe sixazulule lo nkinga awukho imindeni engenazo angenazo inkinga ngiyabuza ke phela manje isibongo sami kwakaba mina awuzazi ukuthi wakaba yindaba umbize ngesibongo sakho fanele kubize ngesibongo sami phela ubaba uqedile ubaba yebo uqedile kodwa waqeda ukulobola sangishade kodwa ngeke ngithathe ingane ke yale ekhaya mina ngiyophisana ngayo kwesinye isibongo akangihlawulanga mina wakuhlawula waqeda ngithi uqedile ukukhokhela kodwa kusho ukuthi lokho njengoba eqeda ukukhokhela ukuchaza ukuthi usuyisibongo sakhe isibongo lakho ke lokho awusibongo sakho usayisibongo sale ekhaya usaphilonga le ekhaya isibongo saka baba okay sese into edala ukuthi ube nenzondo engaka yini ukuthi umama ukubiza ngesibongo sakhe ngicika ngathi manje ngizalule ekhaya ngathi manje yakwenzeka ngalutho kanti nginaye mina ubaba wami so uma ngihamba nizama ukushintsha isibongo uzoba right noma wakho ngizozwana angizwa sisi soba right mase ukhuluma kahle naye angithi
Hey babukele attitude iningi kakhulu kodwa ngiyathemba ukuthi izowehla. Umama awusho mama ungakhona ukuthi ushintshe mhlawumbe isibongo yabona ibe right umntana. Hayi isibongo ngeke asishintshe isibongo. Isibongo uzohlezi owale ekhaya ngoba phela ubaba wakhe walobola sangashada. Mama wahlawula waqeda. Kodwa akusho ukuthi njengoba ekhokhelwe fanele ayobiza isibongo sakubo. Nani niyakwazi lokho ezinabazulu nje niyakwazi lokho. Kodwa niyakwazi lokho ukuthi ingane ibiza isibongo sikama wayo until uma wayo ashade nobaba wayo kushintshweke lapho. Okay mama usikushoda yini khona into eshodayo ukuthi baba ayikhokhe waqeda ubaba wakhe so yini ukuthi sishade kuphela sasesexabana ke lahlwanga kwasho umshado kuphela ubona ukuthi kuko konke lokho kumele ubambe ingane yakho ukuthi uyibambele kule enga le ukuthi ngixabana ungazwani nayo. Cha nami ngiyiphethe phela nginabafowethu abangiphethe. Okay ngicela ukuthi sixoxeke nabafowenu solokhu silandele lo daba nishintshe isibongo sengane yabona bebevuma abafowethu angithi wakhokha kwakhokha kwaqedwa yini ke nibambile angikwazi kumele ngishintshe ingane isibongo mina isibe kade sasingashadanga. Okay asikwazi but wakhokha waqeda ngithi waqeda kwashoda umshado nje sasesexabana ke kodwa wazi ukuthi ingane ifela amacala abazali ngithi uyakubona lokho. Yebo ingane vele ngeke akufanele ifela abazali kodwa ngenxa ukuthi nami ngiyiphethe angikwazi kumele nje ngibize isibongo sayo. But wena ona awuna certificate manje nyanga kokubhala fanele qale kukhulunywe qale aniyanga yini ukuyobhala. Hayi asibhalanga. Hayi bonaya okay phona sibhala nangikhona hayibo kahle wena hawu uyaphika asizange sibhale sinobaba wakho yonke into walobola kuphiki lo walobola lo waqeda kodwa asizange sishade. Mama ngithi wena usibizile yebo uyalifuna usizo. Yebo ngiyalifuna usizo ufuna ukuthi amphanga kanjani umuntu kodwa ngathi udlala ngathi ngani ingane iyaveza ukuthi yini into ayidingayo thina sile nawe ingane sifuna nje ukuthi niyoyishintsha isibongo phela. Yebo ngisazokhuluma nabafowethu phela bese mhlambe for isikhathi singanani singalinda for isikhathi singanani abafowethu bazobuya nje kuzophela inyanga nje le kodwa nathi uma ukuthi bakuhlula sizobafonela thina ngoba nayi ingane kushuthi wena ngeke uzwane nengane yakho ngoba isibongo ningakasishintshi. Ngiyafuna ukuzwana nengane yakho. Ngiyafuna ukukhona umama ongafuna ukuzwana nengane yakho. Kulele kuwena konke mama yabona. Yebo khona izoba rise naye enhlizweni yakhe. Yebo hayi asithembe ukuthi sizokulungisa. Angizwa mama asithembe ukuthi sizokulungisa lokho nabafowethu. Ya manje ngiyathemba nami ngiyafisa futhi ukuthi ngathi ningakulungisa nisheshe nikulungise. Abona nje ingane isencane so bengeve ngidlala manje ngithi kumele sithole indlela yokuthi sitholele isikole izama ukuthi ifuture yayo ibe right. Kunohlelo ke sibuye silenzeke thina la sisiza khona iyouth makuwukuthi khona umuntu osehluphile kubo sikwazi ukuthi siyomhlalisa la somhlalisa khona leso sikhashana simenzise zonke izinto lezi nanokuthi nje engqondweni yakhe abe right abe umuntu ohloniphayo. Sezulu yeah sithi sezulu lapho. So siyafisa kakhulu ukumsiza nobabili. Ngiyabona indlela ekudilika ngayo ingane nje. Ubhlungu kungiphatha kabi ngakho kuze kufike la khona engathi kwamina ngaphakamisa isandla cause phela manje ngimthathise kwasisi wami njoba ke seniphinde nabo bakamkhize futhi kungenza kungicasula kakhulu ukubona ngoba anginaye mina usisi owenza kanje phambi kwami. Bayazi usisi bamuthi ngamani kufika amaphoyisa wabheda nje usisi wangahlonipha ekhaya aqhuma induku nje mina ngidlala makuza ngalapho. So lona kuronge ukuthi awukwazi utshena abafowenu ngoba nakho usuyasho ukuthi bakhona abafowenu ubatshene nje bake balungisa ingane. But ke into eyinkinga isibongo uze nibe right nje mama. Ngihambe nami ngekhaya ngimshiye emjondolweni wakhe. Ufuna ukuya ekhaya sisi. Uyamthanda mama wakhe engazikhulumela. Ngiyayithanda ingane yami Uyamthanda mama wakhe. Hayikhe. Uyamthanda uma wakhe. Ngithanda ubaba mina. Sisi wagada amazwi wakho yazi ngelinye ilanga kodwa ke
Angifuni kube ngathi ngiyakushwabulela, ngicela ukuthula nje mfethu, ngicela Sisters, ngiyacela mina ukuzuyiphatha kahle umama uzoshintsha isibongo yeso. Uyeke ienga issues. Babukeli uma une ezinye izinto uNkulunkulu noma efuna ukukubless ufika abuka inhliziyo athi hayi inhliziyo nje. Izinto zingezi kuwena zingaweli kuwena. Uyabona? So kuzolunga my sister isibongo sakho sizobuya yaso sokulandelela nomama soxoxa naye yaso. Ngizwile. Mama siyabonga yaso. Siyabonga kakhulu bantu bami, ngibonge kakhulu nje usizo lwenu. Ngiyathemba ukuthi kukhona okuzoshintsha ingane ibuye ibe ingazi ukuthi ngumzali. Ngikona ngikucelayo nje lokuthi ingazi ukuthi ngumzali. Ngiyayithanda ingane yami kuphela kwayo ayikho enye. Babukeli siyanthanda kakhulu nibalekile lapha emakhaya ningakhohle ukuthandaza namadimoni alwa njalo lisana nikufunayo.